Ngihlushwa emoyeni wami amakhosikazi kade kufikwa njena kufike kaningi manje imvamisa yawo awekho. Hlushwa amakhosikazi alwa noma lokazana izwami bebuhlungu. Yazi unkosikazi umfana uthatha intombazane uyiletha la ekhaya. Awu ngiyayithanda mfana intombazane. Unina futhi yini kona lo? Umfana uyayithanda lento eyakhe. Uyithandile wayithatha le wayiletha la. Wena mama ungena ngakhona. Ufuna ukuthanda umfana wakho? Ufuna ukumqoma? Ufuna ukwenzani umfana wakho? Ngiyabuza ke. Ngoba uma seyithathele isizana sakhe sakho uyasithanda. Nelizwa lokho ukuthi awuthanda. Uthathile mntanami. Noma usola ukuthi awuthathile. Awuthathile ngathi ungalunga nto. Uyasola. Kodwa wena awungene ngalutho othandweni labantu ababili. Bayeke kanjalo. Uhlale uma bekuphukuza bakho. Uthi-ke intombazane uzobe. Mamezala zwa uselongafika nje endlini akangifuni nje uyangihlupha uyangihlupha zonke iy'nsuku awusenominyaka engaki uwu-9 unekuhluphe one week nje angihlupha nje njalo. Oh, akayifuni le ngane ethathe umfana wakhe. Ufuna ufuna ezokhonjwa uyena intombazana yomngani wakhe abathakatha bobabili ufuna leyo. Hayi uthatha leya ntombazana khona kuzolokufika lowa mfazi omunye begila imikhuba. Bathakathe nawe indoda ngoba uhambe wawuvuma. Uvuma into eshiwo unyoko. Vuma into eshiwo unyoko. Thatha leya ntombazana. Mina angixoxi ngalokho. Angikaze ngiyivume into eshiwo umama. Ubaba kasifundisanga kanjalo. Angikaze nje ngiyivume into eshiwo umama. Phela abethe uma bebengayikhulumi into ebheke eceleni kakhulu ngoba bebephethwe umuntu nabo. Ubaba kwakuwumuntu ongithini manje? Isilungu esimlungelayo o-strict ngesiswahili. Umuntu o-strict. Oh, oqonda enye into. Strict. Ubaba wayengafuni into ebheke eceleni noma yiliphi ilanga. Ngakho noma babehamba straight, bengahluphi, bengakhathazi kakhulu. Kwabantu abasha. Kodwa sikhule umuntu wesifazane kungesiyo into ephathwa umfana ukuthi oh my God. Hey man, kabanye bakhuluma nje. Uzokuthini? Uthi bengithi my ekhaya nkosi yami hey fana kusiphuma. Kuthiwa kithi hey wemnqolo gumbetsheni waxhoba iy'tolo zikanini. Uthini? Kunonyoko la kuthi abanye abafana. Ngakho komame sabaphathela endaweni yokuthi omame ayisiyi group yethu abakanye nathi thina sikanye namanye amadoda. Nawunokhuluma ngonyoko hayi unqolo gumbetsheni wena umachoba iy'ntwala zikanyoko wena manje. Ukhuluma ngonyoko la yes sakhuluma sakhula kanjani. Bangayithatha nje into eshiwo uma noma yinini. Kwangaba into ephezulu uma ngilalele into ekhulunywa.